Wengane kwethu ngifuna ukukhuluma bafethu ngale interview ngizoyifaka ilink yayo la. Kune interview ngizoyifaka nama comment i-first comment link. Kune interview lana ka former national organizer of umkhonto wesizwe uMcDonald Mathaba. Yabona bafethu, it's very disappointing when former leaders, I guess it's interim leaders, when they forget one thing. Number one, ukuthi khona leli gama elithi operative word interim, and the mere fact that you have become a former kusho ukuthi khona ugcobho watholakala ngawe. Awubuyi ngoba kunogcobho watholakala ngawe. Angiphathi-ke when you're going to be manipulated and lured by the media, especially the mainstream media, when we were literally saying ukuthi mainstream media would propagate and perpetuate propaganda to tarnish igama lomkhonto. And then when you go and make an interview yokuthi uDalimpofu no president uNqamalala, they are misleading abantu, they are lying, and uyabonakala ukuthi konke osukukusho la uyabonakala ukuthi ukhumbuza amanga, ngoba at the end of the day ama dates akho and facts are not telling up. You are being caught up by questions because you didn't prepare enough ukuthi uprepare amanga wakho. Ngihlale ngisho ke bafethu ukuthi ukuprepare amanga, maintain amanga is one of the hardest things you can do. Yabo? It's one of the hardest things you can do, but if mina ungangivusa ngo4 ekseni noma ngo3 ekseni, ade ngikhulume lelo qiniso, ngizophinde ngilikhulume njengoba linjalo. But amanga, it's one of the hardest things to maintain. Abantu abasuke bayikhohleke into ilena yokuthi uzothanisha igama lomkhonto, uzolicekela phansi, ufuna ukukhombisa ukuthi wena wawukhona kuma processes but ukhuphuza amanga ngendlela owakhuphuza ngayo, ufuna ukucekela igama lomkhonto phansi. Whilst there's so much process that has gone on, and when you were actually taken out of the processes at an early stage ngoba kunogcobho wakho, and think ukuthi when you'd come back maybe and lead us as the people of umkhonto wesizwe, ngeke kwenzeke lokho. It can never happen. Uzofuna ubani wavele wayithanisha wangafuna? Yabona labantu laba baya kuma interview, ngasho okokuqala iassociate yakhe lo McDonald isa interview ukhozi ngathi mina lo unogcobho phakathi kwaba njani. Kukhona lento lena ekuthiwa uma abantu behamafoma noma une-ex yakho bese uyikhuluma kabi, kuthiwa grapes are sour. Yabona bafethu, if ucabanga ukuthi you'll come here and tarnish umkhonto wesizwe at your own selfish interest, asizukuyingena leyo. Indlela esesihambile yinde. Wena ukhishwe before ama-elections, not even after, before ama-elections, because khona ugcobho wabonakala ukuthi wena ngeke usifikise phambili wena. Yabona? Usuyasuka-ke manje ngoba ufuna-ke mhlawumbe udumo ne-excitement kanjalo, ugijimela ko-Newsroom Africa uyokwenza i-interview, uzosho ukuthi ubaba uNqamalala noDalimpofu they are misleading uma bethi uDalimpofu was part and parcel of the processes. Yet uJulius Malema ngala uyasho ukuthi uDalimpofu was part of the processes. Ulentuza uDalimpofu uyasho, ubaba uNqamalala kwi-statement asikhiphile uyasho. Wena uzoqhamuka because wena you are a former with a certain faction lesibiza ngama-parallel nje namhlanje. Uzokhuphuza amanga wena ufuna kulalelwe wena. Ubani umuntu ozothanda umuntu ozohlakaza inhlangano, ongafuni ukubona inhlangano iqhubekela phambili, ucathi uzothanda obani njengoba sesihambe kangaka? Sifike sarojo kuma elections ungekho wena.
ukhishiwe wakhishwa nabantu abathizeni abebethi bahlakaza inhlangano. Sisapholisa izilonda zokuthi sirojiwe kuma elections. Uzoqhamuka futhi wena uzogumba lolu lwelo lezilonda ke olukhona manje uzolivuselela. Ufuna futhi more ukuthi uhlakaze, and yet you are proudly telling yourself when ukuthi you are an MK member. You are a former national organizer. You are a grape sour individual. Bafethu labo McDonald mfethu bazoke basidedele kancane nje mfethu ngoba umuntu kufanele ngempela akashaye self introspection ukuthi uma ngigijima ngiyakulawa ama interviews ngiyokhuluma kabi ngenhlangano, ngiyokhuluma kabi ngabantu abazokwenza inhlangano ibe strong, ngiyokhuluma kabi ngo-advocate Dalimpofu oyilwele lenhlangano kuma cases esiwawinayo. Okuwukuthi sisazofaka icase uzobe khona icase yokuthi uyolentuzwa indaba yamavoti, yethi wena uzokhombisa ungamfuni. Ucathi uzothanda ubani? Awuyibuze nje ukuhlala usuwedwa uqala uyilalele leya interview yakho mabekuthumela we McDonald Mathabi. Uhlala uyilalele bese uyibuza ukuthi are you a member in good standing for umkhonto wesizwe, or are you a member in bad selfish standing of umkhonto wesizwe? Because comrade, yabona nje uphuma kabi ucomrade kahle kumina, uphuma kabukhuni ngoba angisakuboni uyicomrade if uzoqhamuka uthi uzocekela inhlangano phansi, uzokhuluma kabi ngenhlangano, yet there are processes that are progressive for inhlangano. Mosani ukuzogijimela ikhundla. Inkinga le nikhulumisa kakhulu nisuke nathola leya test leyana yesikhundla lapha phezulu. Nase nishaya iflop nina ngoba inini nixavaze ngawe etsheni. Nashaya iflop nasuka lapho kanjalo, you lost on the history that was going to be written down on the books ukuthi you were part and parcel of this. Even if ungabhalwa emabhukwini wena kahle uyafana nobani lo wantshontsha inkomo ekaShaka. Kuma history books you are a bad person. And yet wena ucabanga ukuthi sina sizokujabulela nje ukuthi wena processes inengaka elandelwayo ezama ukucleana, when you want to take us back, it's not going to happen on our watch bafethu. We have sacrificed thina, we have exposed ourselves sama MK song. Asinalo elinye ikhaya sobuyela kuyona. Yethi kunabantu abafana nani McDonald Mathaba abazobuya bezokwenza ama interview ku Newsroom Africa. Even intatheli yakubona uhupuza amanga wena. Ihloma imibuzo wethu uyahluleka manje ukuyiphendula. Yabona nje ayifike lento lento la ku bese uyahamba yakuleya lento le interview yakho. Uhlale phansi uwedwa, ususa umfazi nezingane mangabe unomfazi nezingane, basuse ecela uyilalelisise bese uyabona ukuthi uzoyibona ukuthi ngishaya iflop la mangabe uneqiniso. Thina ke mfethu ke sizokutshela nje mfethu mina ke ngisho ngizokutshela nje mfethu ngoba phela thina la asinayo ikhundla, sizokhuluma ngoba sisacrificeela inhlangano. Lokho esikuzamayo sifuna ukuthi sidifuse izinto. Hayi ngicela nje uyabona umntungwa kwakuthi makunezinto sasiyidlanzana sasiba u6 if I'm not mistaken. We were the diffusers of izinto ezifana njengalezi, and we were entrusted by a leader of umkhonto wesizwe at that time okuwukuthi naye wenza bafethu. Njengamanje ake sifunde ukuba progressive, ake sifunde ukuba nevision. Uyifuthi wena uzokhuluma umkhonto wesizwe kabi, hayi izohamba kahle. Ngisingamveli ihlukane la exhunywe khona newethu, angeke vele uresign nje as a member omkhonto wesizwe uyofuna la uzochanasa khona, ngoba lena we McDonald Mathabi ayizukuhamba kahle mfethu. Ngeke ayikhambeli kahle ngoba ngeke usabuyela kwi leadership. Uyathanda awuthandi uma usenza kanje. Uma ungakayi self introspect angeke kukulungele lutho mfethu. Commanders morning.